Ithimba elibhekele isifunda se-ANC eMangaung leseka lowo owake waba ngundunankulu wesifundazwe iFree State. Magashule is in Luthuli House. He is not serving in any government structure. Bathi yonke le yimizamo yabezindaba yokudicilela phansi igama le-ANC kanye nelikanobhala jikelele waleli qembu. Bathi u-Ace Magashule akanaso isandla ekwabiweni kwamathenda kulesi sifundazwe, futhi awukho nomthetho ovimbela ukuthi izihlobo zalabo abasondelene nosombusazwe benze ibhizinisi nohulumeni. Onyana bakatata uMagashule bazi-citizen zelizwe. If bayakwazi ukuxhamla njengane nayiphi na i-citizen, funeka baxhamle. Masingababekele ecaleni sithi utatabo uyinkokheli. I-wrong loo nto. Kubikwa ukuthi inkampani iMotheko Projects kanye neMarvel Deeds zisohlwini lwezinkampani ezanikezwa izinkontileka zokuhlinzeka ngama-PPEs kulesi sifundazwe. Kanti-ke amadodana kaMagashule wona avela njengabaqondisi balezi nkampani zombili. Amadlelandawonye ne-ANC asenxuse uhulumeni ukuba aliqede nya lolu hlelo lwamathenda, kepha acije umphakathi ngamakhono omsebenzi. We are calling for the detenderization of the state because we think that the state should have the capacity to deliver services to its constituency. We would like the Free State government to engage in a quality assurance process that will give all of us some form of a relief and understanding that all the tenders that have been issued, all of them underwent a fair process. It is high time that we must abolish this tendering system and introduce cooperatives, because in cooperatives we know that many of community people will be involved in providing services. Umgcini mafa we-ANC eFree State umile kwelokuthi yena alikho iphutha alenzile. Uthi ukwabiwa kwamathenda akwenziwanga ngendlela yokuthi kuzuze amadodana kaMagashule noma ke labo abasondelene nabathile kwezombusazwe. Re tshwanetse re fumane an independent body or an independent service provider who will come and review the work as well. Amaqembu aphikisayo eFree State ashaya phansi ngonyawo athi kukhona okushaya amanzi ngalolu hlelo lokukhishwa kwamathenda kulesi sifundazwe.